Imali nitholane kanjani ukuze aqala phela uhlala nami endlini? Sahlangana ngiyoyenza i-affidavit. Uyakhumbula kunengane lapha bengiyisiza emsebenzini yebo. Ngale nje le. Yazi ngesilima. Uyazonga umthetho wakho. Ngifake nyaka le phela lesikeme ukusithathela. Ngiyaqosa. Yazi. Sasephi lesikeme? Bengikucabangela njengoba kuyingane. Imoto isegameni laba. Egameni lami. Understand ukuthi ithe ngobani but isegameni laba. Hey, yona into ebuhlungu nawo zonke imali yokuthi le moto ngiyithenge ngayibhala ngayo. Ngiyanibingelela lonke ababukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami khona Sidufuza la ngamandla. So namhlanje sivakashele umfowethu. Ikhona lento angayiqondi kahle kwi relationship yakhe esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani. So ke asike sizwe siphatheleni. Sabona kanjani? Kanjani ma? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala siwakhona. Igama lami nguMondli wakwaZulu Sibongo. Ngisuka le eMthwalweni. Ngisuka eMthwalweni. Phansi nje kaQoqoqolo. Oh okay. Ukhulele khona? Ngikhulele khona nje ngoba ngisengaqeda isikole nginyuke nasengimdala. Oh okay. Ngicela ukwazi impilo yakho ke ekukhuleni kwakho. Bese njani simikhaya? Ukhule kanjani? Beku mama nobaba bebambisene noma mhlawumbe bekumzalo yedwa noma bekugogo nomkhulu? Oh hayi, umama nobaba ngikhula mina bebengibeke emakhaya. Ngikhuliswa ugogo nje kahle kahle ngibeka kanjalo. Osesayidini laba? Osesayidini lababa eMthwalweni. Okay. Ngakhula ke ngize ngafunda ngisho ukufunda khona ngaqeda nje isikole khona. Nganyuka ke naku sengiqedile kule sikole ngithola amatoho ngizosebenza leThekwini. Oh okay. So ngicela ukwazi ke la kuqale khona ubudlelwane bakho nomuntu wakho. Bekumuphi mhlawumbe unyaka and nahlangana kuphi? Ngabe umuntu osuka naye le emakhaya noma umuntu ohlangane naye nje sewungala eThekwini? Hayi umuntu nje sihlangana naye khona le emakhaya ngoba satholana khona futhi ezikoleni. Okay. 2020. Ngoba wazi sinengane eyodwa. Simngana ntwana? Sinaba una 5 manje una 5. Una 5. So shothi uma usuthola naye emakhaya umuntu owazi ikhaya lakho la ukhulele khona? Yeah, siphinde sahlala naye futhi la khona ngoba ngihlala naye futhi ngoba leThekwini. Okay. Kuqondene ukuthi nizwe nonke la eThekwini noma umlande wena? Umlando wemini ngoba kodwa ngiqala ngamhlalisa emakhaya ngoba ngincisa ingane embisancane. Ithe ingane mengakhula ke ngoba sengisakazeke naye azobamba ngoba phela unazo izikili ngoba uyasebenza futhi. Oh okay. Ubeziphethe kanjani nje? Ube umuntu onjani nje kuwena udlelwane obusaqala? Nawe futhi umuntu onjani kuyena udlelwane obusaqala? Uthando lethu luhle kakhulu ngoba sisaqala nje ukuthandana wavele wangimithela. Uma ngimithela ngaleso sikhathi ngaqashwa nasemsebenzini nami ngasebenza yabo. Okay. Hayi. Saqhuba nje impela. Uma wangani nje oright ngempela ngoba namanje ngisahlala naye. Sahlala. But ke manje uyasebenza isikhathi esiningi nje. Uyaspenda nje uyahamba nje yabo. Ngoba usethengena nemoto ke manje mangizwe. Oh unemoto. Oh okay. Mhlambe uvelile ekhaya lakhe noma bewungakaqalisi nje ukwenza lutho? Bengingakaqalisi ukwenza lutho ngoba mina ngonyaka odlule umsebenzi ukuhamba umsebenzi yabo. Wasebenza yena ke yabo. Ngathini bese ngondla nje ngasho kanjalo bese ngoba kunakulo nyaka ungenzela yonke into. Ngicela singabeki kanjalo lihlungu yazi Bekusiza. Ngathi bekusiza lapho nalapho. Ngoba amandla ayena amandla ayi. Ngiphethe uyena. So ekukusizeni kwakhe mhlambe ngabe ube seqala ukuba bossi kuwena noma ubekusiza ngokuhleze ekhumbula ukuthi okay okwamanje ubungakabusiseki nga something kusawuyena kuphela. Sawuyena kuphela njengoba ngisho nje uyi-breadwinner but ke njengoba i-breadwinner ke kulo nyaka ngasishintshile ke isandla manje yena angisaboni kahle. Wenzalani? Angisaboni kahle ube avakashe nangenkani akosisi bakhe komlazi abuthelo wamuzi uyashintshwa into uzuma yabo. Iyona ke nje leyo nto le inkinga ayenza. Uyabazi labo sisi laba asuke ekubona? Ngiyabazi basemlazi. Ngiyazi basemlazi basentuzuma ka ngimazi ke losentu. Kodwa nje basemlazi hayi athi nje kulelo sihlanu lo mina hayi ngiyahamba manje kulelo sihlanu how without a notice athi yebo ahambele ukuthi uzolala noma ahambe ukuthi angishela nemoto ngisifuna imoto yintsha phela sasana imoto
uzozibona ukuthi wenza kanjani. Okay. Eish, Ahambeleke kanjalo. Uthe umntwana uhlala kuphi? Umntwana uhlala naye ukhulu ekhaya. Ngomshaya somshaya. Okay, nina hlala noba usuku. Hlala sowusuku. Okay. So yini ekwenza ukuthi uzubhalele kulolu hlelo lolu? Uqhutshwe yini? Ubambeni? Uzweni? Usoleni? Ngisole ngiyoya ngisho ukuthi nje ngoba elebele ephume ngene elebele ephume ngene. Ekugcineni ke kwashaya nefoni, yabo. Okay. Ngabona imessage efonini yakhe ebuza umuntu ukuthi uhambe kanjani. Yabo, eyisenda nje le message ukuthi uyadelisa kahle njengoba yangena le message iyodwa. Futhi kade kodwa uyabona ukuthi le muntu bayachesa bebekhuluma futhi wakhohlwa ukudelete, yabo. Isave nami. Akayisave njengoba ngisho ukuthi umuntu odelete nje kushuza ukuthi nje bebekhuluma nje, yabo, bekhuluma. Ishu. Manje uke wazama ukuyifonela inamba noma uyintshotshile wayi WhatsApp ngokwakho noma wenzanga lutho nje abuzanga ngalutho ngoba manje futhi njengoba phela kuyena ophesa sikunaloko uvela xabane nami ke naloko, yabo. Ngoba phela kwamanje njengoba ngingasebenzi nje uyangisiza very sometimes siyathandana futhi, yabo. Nami ngizingishawa umuntu onolaka yena uyathetha noma umuntu othulayo. Umuntu othulayo. Yo, so manje bafana mangase uthola ukuthi okay vele lento ecabangayo iyona vele and uthola ukuthi isivuthiwe ngalendlela ukuthi angeke kusangeneka nje nakuyona kade yaqala mhlambe kade yaqala, so uzomshiya uma ingane yakho noma uzokwenza ndlela thizeni ukuthi abahlukani usale nje in peace. Ngingancamela kona lokho ngempela nje siswami ngempela ngoba manje lento kubhanga ngempela kuyona akusinde mina. Ungancamela kumshiya. Ngizomtshela ungcono ukuthi akale yona lo munye ungcono. Siqhubeke thina sobabili. Ngoba phela hawo mide leminyaka. Abo manje u6 manje ku2026. Ayisesidonsele impela yona. So nanoma bekuthiwa usenzeni nalowo muntu uma ngabe kuthiwa ukhona still uzothakamale uqhubeke naye wena. Siqhubeke naye. Nanoma bekuthiwa ngike ngizwe. Kuthiwa abalisa bake bangathandi ungena esiqapheni esisodwa esingenwa umunye umuntu wesilisa. So mengabe kuthiwa unomuntu wakhe and bayaqhubha and sebenesikhathi and ngeke beze bahlukaniseke uthola ukuthi vele kade ayingene lesicapha lesi wena ubuyitshela ukuthi ungena kusona wena wedwa. So still noma kunjani mase ngenile esiqapheni ongena kusona wena owazi wena ukuthi ungena kusona wedwa still uzothi abahlukane uqhubeke nawe uphinde futhi ungene kuleso sicapha leso. Njengoma wangani yami phela nje lento nje kuma wangani yami nje nawo lokho kukhona phela nako ukuthi yebo kona makuthiwa sekunzima kangako. Okay. Nami ngahlehla but nje ngafisa ukuthi izinto sizilungise ngoba kuningi vele phela sixabana, yabo, sixabana. Yabo, kungakhulunywa ke phela. So angeke uzobe nayo imicabango ukuthi sengingena insizwa la kulesi sicapha lesi and sengibahlukanisile ke fine sebehlukene ke seku right but angeke uzubulawe le mcabango ukuthi enye insizwa ke yangena la ngazi khona ukuthi ngingena ngedwa. Yeah, phela angeke inizikhinyabeze leyo mcabango leyo. As a human being phela ke vele ke ngeke ngenzeki leyo nto kuzokwenzakala phela ngeke ungayicabanga leyo. Uzokhona. Ngoba phela umuntu engihlala naye endlini uyacabanga umuntu ohlala naye endlini. Uyazi nje ngempela. Uzokhona. Ngizoncenga. Angiqalela ukuhleka ngihleke. Hayi. Kulungile. Ithi ngibalanda ngikhulumisane nabo. Ngizocela ukuthi ngineze igumbi lakho wedwa uzohlala kulona. Bese ngikhuluma nabo ngisakufihlile ngoba abazi wena ukuthi ukhona la abazi ukuthi ubhalele. So mengisakhuluma nabo imuphi umbuzo ofisayo ukuthi ngikubuzele wona kumama ngani yakho mesana lo munye umuntu because ukhona umunye umuntu ehamba naye. Kufanele ungibuzele ukuthi mangathiwa ngempela uyacheat ukwenzelani lokho. Ngikhona mina endlini ngikhona ngihlala nawe futhi mina kanjani ngumuntu ojuthi mina ngisilima mhlawumbe noma mhlawumbe ngithathisa ukuthi mhlawumbe ngiyimpangapanga. Okay. Yabo, ekhaya ufuna abathini, yabo, especially ugogo ngoba phela ugogo uhlala nengane ekhaya. Ngiyakuzwa ithi ngibalande khona ngizokwazi ukukhulumisana nabo. Okay, kulungile. Ngiyacela ukuthi ungisondezele bona. Sibona sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwezothando. So sihleleke nayo ke couple yethu izosichazela kabanzi ukuthi iphila impiloni uthando lwayo. Sanibonani njani? Siyaphila nami njani? Ngiyaphila nami. Siphila nathi. Ngicela ukwazi kambe nesibongo nala sakhona. Usiyanda wakandlovu
usuka ngala efolweni. Okay, ukhulele efolweni? Ya, ngikhulele efolweni ngafunda khona ngaze ngaqeda. Ngathola amatoho ngeza ngala eMlazi. Okay. Ngihlala kaViya eMlazi. Amakhaya wakho akuphi? Amakhaya ami ase eHlokozi. Oh, okay. Ngikhaya. Sabona kunjani? Saphila kunjani sisi? Ngiright. Ngicela ukwazi ukube nesibongo onela usuka khona. Ngopalisa akamavundle. Ngibuya le eMatatiyele. Okay. Yebo. So ngicela ukwazi ke la nihlangana khona nomfowethu. Uhlangane nini kumuphi unyaka and niphathene kanjani noma yena ukuphethe kanjani nawe umphethe kanjani? Sahlangana eMlazi. Kovi. Okay. Ngange umuntu oya epolice station okwenza iaffidavit. Okay. Sahlangana kanjalo wathatha inamba. Kwase Okay. waqhubeka. Kwahlangana. Yebo. Wasibeqhamuka kwena ezofuna inamba. Mhlawumbe wabona ukuthi yabo lo karong udlayo lo. Noma mhlawumbe ubonganakile ngandlela mhlawumbe wawuphuthuma. Kwakungekho nje emqondweni wakho nje mhlawumbe wawubhizi kakhulu. Hey, kwakuphuthuma khona. Kodwa ke ngabona ukuthi la ngiyifaka khona uzophileka. Okay. Lapho ngaleso sikhathi bekunayo umuntu noma bengekho sidalo nje buyiphilela nje uwedwa? Cha, bengekho sidalo nje. Okay. Uyena umuntu ngahlangana naye bengihlekisana naye. Oh, okay. Ndlovu. Ngicela ukwazi yini attract ngalendlela ukuthi uzuthi yabo la inamba ngiyayithatha ngisho kuthiwa kunje ngisho kuthiwa qala isichotho manje ngiyonetha okusalayo le namba le ngizobuya nayo. Uboneni? Mama, mina o-plus size, Oh. You kill me soft, yabo. Okay, You kill me soft, mama. Once ngambona nje ngisho inhliziyo ayishaya mafole ngasho ngathi lo ngikhala kuyena. Kill me sorry. Ngikhala kuyena. Bethe kwathi uqala ukuhlangana naye, bowunayo umuntu noma bowusinga? Bengibula kwembeso, Oh, okay, bengahlangana. Bekuntsweni, bye. Mhlambe ngabe ubuphuma vele kubudlelwane mhlambe obungakuchazanga nje. Mhlambe wasuyihlalela uba wedwa noma beku isimo besehla senyuka. Bewakhona lawo ma-piece job kodwa nje bengingekho into engathi serious. Okay, ma-piece job ukuphila nje. Yini ethanda kakhulu ngaye? Vese umuntu onomoya rights. Okay. Umuntu osharp. Akuthethisa? Akayena. Umoya. Mhlambe uyena lo muntu ngingazi kodwa ngimina bengakaze ngibone lokho. Okay. Ukuthi phela umuntu uyazi nama-changing faces naninkinga. Mhlambe ngalinye ilanga mhlambe ngiyokubona lokho angazi. Kodwa kwamanje bengeke. Bengaboni lutho. Oh, usumtshengisile abazali? Bengisingakafiki ke lapho. Oh, bekuse eli kakhulu. Besingafiki lapho. Okay. So, indlela enithandana ngayo ikuliphi izinga? Mhlambe mase kuthiwa kuyenzeka ngelinye ilanga umbhaqa nomunye umuntu uyomshiya noma uyoqhubeka naye ubahlukanise indlela thizeni. Bese ukuthi yabona mama, ubhlungu leyo nto yabo. Inkinga ekanjalo ziye zibe inkinga. Wathi inhliziyo ayiphakele. Mhlambe ngisho mina ukuthi ngiyovuma kodwa mase kwenzeka ukuthi ngayivumi. Ufika ngenye indlela. Oh, sekuyodependa ngaleso sikhathi ukuthi iyokwenzeka leyo nto ngisesimeni esinjani. Kodwa manje sengikhokhile sengithenge ngisho imoto so nje angazi ngempela ukuthi mase ngizwe kuthiwa khona unyonyobala kubhala ibhala angazi ngenzani. Angazi. Bhala ibhala. Mase kwenzeke lilanga ubamba umuntu wakho unomunye umuntu akunandaba noma umuntu omficile bemfihlile noma umuntu okujoyinile ngendlela. Mhlambe uyokhetha ukumshiya wathola nje noma uyohlala uthi hayi nami kusala ngimthanda and ngindawo mina ngihleli la ababone nabo ukuthi benza njani lapha angizingeni mina ngithanda umuntu wami. Inhliziyo mengakavuma ukuthi uphume kumuntu akukho lula. Okay. Uzoqhubeka nayo menze amaphutha umlungisi. Okay.
Mesidelile ke ngona la uzophuma khona. Kodwa musamthanda kumele ubekezele, umlungise. Okay. Ndlovu, Mama. athina ama-plans akho nje eminyakeni ewu-5 ezayo. Mhlambe ubheke abantwana, umshado, ukwakha naye eseceleni kwakho, amabhizinisi. Ucabangani njengomavundla? Umshado wona ngubhekile ngoba nasekhaya umama usele yedwa manje, so uhlala nengane yadadewethu owashona. Okay. So nje usekhulile, so uyamdinga umuntu ozoba khona eceleni ukuthi mnakekela abheke ikhaya. Oh, okay. So ngine-surprise yenu ke nobabili. Ngiyacela nje ukuthi before siqhubeke nengxoxo yethu, ngiqale ngilethe nokuqala. So ngicela niphakameni nibheke ngala ukuze ngizoyilanda. Ngiyacela ukuthi nisondezele i-surprise. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Cela sondezele gift yethu ibheke ngala. Waza ne-gift kulate manje. Iqiniso phezu kwetafula. Ngicela ukuthi nijikeni nihlale phansi. Dadewethu ngala, ubhuti ngale. Tada! Ubonani? Usa-right kona-ke nje? Ngirazi. Ubonani? Oh, umbona noba? Nami noba? Angilazi lebhunguleli. Awulazi ijongo? Oh. Uhamba nomuntu wami niphofu lo muntu. Hayi bafa. Yithini kwenzakala? Hayi bo mama. Ubani? Palisa phezulu. Cela ukuchaza Siyanda. Ufuna ukuchazela uSiyanda? Ucela ukuchaza ubani? Nawe Mondle ngicela ukuchaza. Hawu. Kanti niyazana Besacela ukuchaza. Awuchaza. Uyazi ngiyakuthanda babengane yami. Yeah. Kodwa kwenzeka ukuthi siphambane. Angena kuSiyanda. Sutshela noSiyanda manje futhi. Yebo sike sabonana noSiyanda. Hayibo. Azongisanganisa lento yenzani? Nale moto le. Awuma. Imoto le ngithengele yona ishayelwe yona le. Yona ngalo Imoto ngithengele yona ishayelwe yona lo. Yebo. Hayi wena Palisa ungibona. Yazi ngempela indlekizwa ngempela kwenzakalani manje? Palisa. Cela ukuchaza bandla njengoba sengishilo. Yabo nje Palisa mfethu ngoba lento ngaze kwenze ngenye indlela ngoba manje ibhlungu lento ongenzayo. Ngakhipha imali engaka uthatha imoto yami uthi uyineza udrive nezi i-O yakho. Yabo uthi ngenza stated. Bengicabangela babengane yami. Hayi kuyazi ngenza stated. Hayibo phela kusaba na phela sibukhumula nama kusabo na phela soyibo. Hayibo. Ngicela ukuzwe leyo moto ukuthi ithengwe wona. Kanjani moto? And Palisa yona yakho le moto? Cha baba ingane yona. Ngithengele uSiyanda. Hayibo. Azona ntombazana awubaza abantu wena ngabe umuntu wakho imoto lo. yafika kanjani kwena? Uyafika nawe umama nini? Fika. Wathi Palisa uthengile? Usithengile kumina. Hawu Palisa. Wenza njani kanti manje? Bengimcabangela Njengoba njengoba bengane wakho imoto yakho le. Awufisa ungeke ubangane yami nesihlama manje kufanele yenzeke. Oyambuyisa okay? Akabuthi. Uyayiduba ne? Hayi ngeke. Akahlungani futhi nobangane yami ngishida la. Angimane ukuthi ubani mfethu lona. Sokwenza njani? Kade ngahlala noPalisa mina. Ngoba nake nohamba ngemoto manje. Hayibo. Wamnimake nitholane kanjani kube ngiyaqala phela uhlala nami endlini. Sahlangana ngiyoyenza affidavit. Uyakhumbula kunengane lapha bengiyisiza emsebenzini. Yebo. Hlale nje le. Azi ngesilima. Uyazonga umthetho wakho. Ngona umfaka nyaka le Palisa lesikeni ukusithathele. Ngiyaqolisa Yazi. Sithathele lesikeni. bengikucabangela njengoba bengane. Imoto isegameni laba. Gameni lami. Ngiya-understand ukuthi ithengwe ubani but isegameni laba.
Yona into ebuhlungu nazo zonke imali yokuthi le moto ngiyithenge ngayibhala ngayo. Oh. Yabo nje yonke lento eyenzakalayo umoya wami angazi. Uyazi ngasithi le moto ithi imalini uhamba ngayo. Kunondaba naloko kusebenza kahle kaphela uma ngane yami. Umthole sebenza. Kahle mo. Umthole sebenza bese. Ehlisa umoya baba. Uzobona. Usazodila nawe wedwa, usazobona. Palisa wayengena kwenye relationship ubusa kwenye relationship. Uzobona. And they be serious. Kahle ke manje. Kwenzekeni yini bese ishodisa? Umondli ke ngahlala phansi ngayicabanga indaba yakhe ngoba bekuwumuntu ophatha amatoho aphinda aphele. So bese kunzima endlini ngoba imina wenza yonke into. Nengane ngoba saqala samfundisa kulezi izikole ezibizayo bese ngisindela. Ngihlangane nobhuti nje sasixabene ekseni nomondli. Ngabona okungcono ukuthi ngizama ukuthi ngikhiphe stress kanti ngiyayilethela. Ukhiphe stress ngokuthanda usiyanda. Shutho noma uthanda usiyanda ukhiphe stress. Shutho ukuthanda usiyanda kwena ukhiphe stress. Indoda yakho ngondla yakho ngondla wena ngento indoda yakho. Ngingasho ukuthi ngayibonela imali. Uthema uthanda nosiyanda usukhiphe stress. Yebo. Wathenga imoto still usakhiphe stress. Cha, ngeke ngisho kanjalo. Bese kuqala kuba serious kakhulu ngoba bese ngibona into angenzela zona umondli angakwazi ukuthi afikelele kuzona. Ngathatha isinqumo sokuthi ngizoqhubeka. Bengingacabanga ukuthi kuyoze kube kanje namhlanje. So usiyanda uyarecorda e-studio nomondli uyarecorda na e-studio sodwa. Yebo. Bama recordist nje. Kodwa ingoma ekhala kakhulu ngala ngakusiyana. Ngiyaxolisa. Shayo nezo. Uthini? Hayibo. Bafo singenzi nje izinto lezi banzima. Thatha uPalisa wakho ngigoduke mfethu ngikhohlwe. Palisa hamba ngani yakho. Khohlwe. Nokaze ngikwenzele bona. Udila nawe usazobona. Usuyobona. Ngiyaqolisa. Palisa. Yebo, ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Sama. Asihambe ngoba engane. Sama. Uyomshaya yini? Uyomshaya yini? Ngimshaya. Ozala nasifebe, ozala. So thema ngani uthi uphephile uma ehamba nawe? Ozala nasifebe. Mbukele ekhaya. Yo, angazi but la sikhona njengamanje. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neswasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black